siyafana nje ungishopha ungihlukumeza ngenxa zebala ngibiza ngamagama unyukubeza. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1. Uyazi ke njalo uma ngabe sesibukhoma sisuke sikusondezela ke abelaphi bendabuko noma ke izinyanga eziqeqesheke ke ngokuseqophelweni ke eliphezulu. Obingelelayo uSipho wakwaphoseka bathi bhidliza imizi amanye amadoda amaqede kuvuko wakhe. Siza ke ngezilokotho ezinhle udokotela uMashele bathi ke inyanga yophondo. Kodwa ke ngoba uphambi kwethu udokotela ngiyafisa ukukuphalela ithuba uzethule kweningizimu Afrika nomhlaba nje wonke usibhekile usilandise ukuthi udokotela ungubani. Udokotela uDr Mashele udume kakhulu ngegama lithi inyanga yophondo. Abantu bazibuza ukuthi igama leli elithi inyanga yophondo igama elinjani lelo ke? Ingoba nje ubona la ekhaya kukhona impondo eziningi. So ke kulezi impondo kukhona uphondo elodwa vo elithi masufikile bese ngikusebenza ngalo ke ingakho bathi inyanga yophondo. Ngoba manje ngakuthintela lolo phondo ngisho noma kuthiwa kunjani izinto zakho ziyavuleka mkhulu. Dokotela singakangeni isigxile kuluphondo ngiyafisa siqale sibheke wena nje njengenyanga yophondo ukuthi ufike kanjani kulesi sigaba ngakuba udokotela wangena ngoba mhlambe ezwa umphangazana noma cha kwafika isimo sokuthi angenwe abantu abadala waseqoka ukuthi hayi angusebenze lo msebenzi sithatha usibeke dokotela ukuthi sifike kanjani ukuthi uzwe ube kulesi sigaba okusona. Yeah injena ke lento ngekhathi ukhula umncane kukhona izinto eziyenzeke nawe uzibuza ukuthi kwenzakalani kodwa ngoba usukumncane awunawo amandla bese ke umama noma ubaba bese bayahamba bayabuza ukuthi sinenkinga nengane lapha iyenza u1 no2 ngabe kudalwa yini bese kuyatholakala ukuthi no man kukhona ithonga khona idlozi elomkhulu wami elivuka phezulu kwami. Yasicala kanjalo ke mangikhumbula kahle kwaku 1997 ngangina 11 years ngoba njalo nje mase kusondela uDecember kuhamba kuyobhalwa mina ngiye esikolweni. Yebo ngiyakuzwa Dr Mashele sibonge futhi nokusinikeza isithombe sokuthi ke uhlobo luni lomelaphi noma ufike kanjani kulesi sigaba. Kodwa ke ngiyafisa singene sigxile ke manje esigodlweni sakho sike sibheke ukuthi yini abantu abangasizakala ngayo kulesi sigodlo sika Dr Mashele. La ku Dr Mashele inyanga yophondo abantu bangasizela ukuthi siyabahlolela sibe sesiyathola ukuthi uphethwe yini lo muntu. Uyakwazi ukugezwa la uthola umsebenzi uyakwazi la ukugezwa makuthiwa ushonele indoda siyakwazi ukubuyisa izinto ezilahlekile siyakwazi ukukhandela into enhlanhla amabhodlela izigubhu izimpondo injalo mkhulu. Dokotela mawukhuluma ngokuhlola ukuhlola kuhlukene igaba ezithize ngiyakholwa ungakhona yini usicacisela ukuthi la esigodlweni sakho hlobo luni lokuhlola okwenzayo ngabe umhlahlo ngabe ifemba ngabe isibuko kuningi uyakwazi wena njengomelaphi wena la esigodlweni sakho ikona kuphi othi abantu mabesondela bazofika basizakale ngakho. Kulesami isigodlo so Dr Mashele khona isipili isibuko la ngikwazi ukubheka khona mawufikile ngibone ukuthi yini inkinga ekuphethe kwenzakalani mangabe ukhona into elahlekile ilahleke kanjani ikuphi kwenzakalani ngiyakwazi futhi ngokuhlola ngokomoya ngiyakwazi ke nokushaya umhlahlo. Yebo mfundisi. Dokotela ngiyabona ukuthi khona abaphambi kwakho mhlawumbe ukusilandisa kafushane isho ukuthini lento esiyibona ingaphambi kwakho ibizwa ngani futhi ke uyakhona yini ukuthi osibhekile naye akwazi ukuthi umsebenze ngalezi umsebenza ngakusiphi isigaba. Njengoba ubona azilingani zinamagama futhi zinjalo. Lana nje mangathi nje kancane nje ngithi la ugogo umanengwane lo umsingalimi lo umagumisa lo uhlangabezani lo njoba zinje kuyenzeka kufika umuntu athi ngilahlekelwe imoto noma sinenkinga ekhaya silali noma ke ngihluphekile ngixakekile ngalendlela izinto zami azihamba amabhizinisi wami ahambe
ngiyazi ke ukuthi kulamadoda lawa ngimthintela kuphi kuze into zakhe zambe ziyolunga bese ke kukhona ukuthi mhlambe umuntu afike athi mkhulu angithwasile yes kodwa ngifisa ukuba inyanga noma ke kukhona isikhwama sasikhona ekhaya kepha ke asisebenziswa umuntu ngiyakwazi ke ukuthi kwamanye lamadoda ke bese ngiyathatha ke ukusebenza ngaso ngikucabe ngaso ngoba ezinye zazo ziyacaba kuze sivuse lento ekhona kulomzimba wakho uhambe uyosebenza mkhulu Ningeze Afrika ngiyakholwa ukuthi ke uyakwazi ukuthi umgomo wala ekhaya uthi ke mangabe usibhekile uyashare uphinde ke usubscribe uqinisekisa ukuthi njalo masibukhoma wena ke uba ingxenye dokotela sisakhuluma ngiyafisa semnikeze inombolo zakho osibhekile njengamanje ebese sithola ukuthi la esigodlweni siyakwazini ukuthi nathi njengababukeli sikwazi ukuthi sizobathola lamadodo sowabalulile nathi sikwazi ukuthi siyophakamisa into zethu emakhaya Yebo ke inombolo yale ekhaya u082 860 9118 082 860 9118 ufonela kusukela ekuseni ngo8 kuyoshaya u6 ntambama ehlobo bese kuthi ke ebusika uyifonela kusuka ngo7 ekuseni kuze kuyoshaya u5 yebo mkhulu Kofisa ke ukuthola isigubhu dokotela ithini imbandela yala ekhaya zidlani lezi igubhu ubungozi ekhaya bungakanani kanjalo naye esimeni sakhe sempilo ithini imbandela dokotela kuyenzeka umuntu afika athi uzofuna isigubhu ngingamnikezi ngoba angiveli ngithatha isigubhu ngikunikeze ngicala kuhlole ngiyibuke lento ngibuke nalabantu bakho uhamba nabo emzimbeni ngoba wonke umuntu kufuna sikhumbule ukuthi unedlozi so wena uyafisa ukuthi ufuna isigubhu utho ukuthi labantu bakho abasifuni uyayibona mkhulu sefuna ekugcinene ke kufuna ukuthi sonke sijabule ujabule so umuntu mayefikile efuna isigubhu ngiyamhlolela kucala ngibuke ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe ngingayisetha kanjani lento yesigubhu kuze lesigubhu mangimnikeza sona sifike sihlale kuye uyayizwa ke mkhulu sizwane naye futhi ke simsebenzele so isigubhu ukutholakala ekhaya dokotela kone ohambile wasilanda isigubhu kwenye indawo mhlambe safike sasebenza lezo ikhathi sesiduvile manje asakhombisa ukuthi siyasebenza siyakwazi ukumlekelela la ekhaya uma ngabe semlekelela mhlambe ke omunye uzothi cha mina siyasebenza lese ngisilandile ngisilande khona kodwa ngiyafuna nokuzosithathela sala ekhaya ikhona into enjalo angakwazi ukusebenzisa isigubhu zala kanjalo futhi asebenzise isigubhu sakwenye indawo yebo injalo ke mkhulu umuntu ohambe walanda isigubhu wathi hey asingisebenzeli asithathe kwenye indawo ngiyafisa ke mkhulu Mashele ke ungincede siyakwazi ukufika sisibuke ukuthi yini inkinga lesigubhu singasebenzi siyakwazi ukumvusela sona ke hila ke uphondo lingena khona ke lapho ke ngoba livusa yonke into ngisho nengaphili liyayivusa iphile uyayizwa mkhulu so uyakwazi futhi ukuthi noma unezigubhu zokwenye indawo ufike uzothatha isigubhu sala ekhaya bese ngiyakunikeza imigomo ukuthi le migomo le yala ekhaya mawuthethe isigubhu ufika wenze kanje kuze sokwazi ukuhlangana namadlozi wakho sikwazi ukuhlangana nalezinye izinto oyisebenzisayo noma lezi ezinye igubhu osukuyithathile kwenye indawo Hayi dokotela siyakuzwa ukuthi cha uyindoda ezethembayo ngamadoda ewabeke phambi kwawo kodwa uke wakubalula ukuthi nezimpondo ziyatholakala la ekhaya futhi ke udume ngakho kuba indoda yophondo sithathu sibeke dokotela lwenzani uphondo kumuntu uphondo kumuntu linamandla lisebenza kakhulu uphondo yilona impela elinamandla ukudlula igubhu sengikhuluma ngami la ekhaya izinto engiyiphethe la ekhaya ingakho bathi nginyanga yophondo ngoba ke ngiye ngithi mase ngikuthintele lapha ophondweni kuye kube nomehluko omkhulu akufani noma usuka ngikuthintele esigubhini ingakho bathi inyanga yophondo ngoba bayafika abantu athi ngithathelwe imoto ngihijakiwe ngitshontshelwe ngithi mina kulungile lento yakho izima ifuna singene ephondweni bese singene lapha ephondweni siphahle uzomuntu efona after 3 days athi mkhulu isibuyile imoto emkhulu ibusiness lami amathenda izinto azihambe kahle ngithi mina no umsebenzi onzima lo asingene ophondweni ngoba uphondo liyashesha yebo uma simthinta nje ngophondo dokotela ukalisa isikhathi singakanani izinto zakhe iqala zikhombisa ukuthi cha ikhonto yenziwe
ngokomthetho uphondo ngendlela elinamandla ngakhona omkhulu u2 weeks usuku usubona umehluko kepha ke ngoba imizimba yabantu amadlozi abantu abafani ukhona umuntu ofika uthi uma umthintele ke yena mhlambe ifika ithathe 1 month noma 3 weeks kodwa ngokomthetho uphondo liba yi2 weeks ezintweni ezifana nalezo ke kodwa le nto lezathi umuntu ngihanjelwe umfazi imoto yami ithathiwe ngitshontshelwe 3 days ziyakuya lezo zinto mfundisi Dokotela unjani la emacaleni abantu abaningi uthola ukuthi bafuna ukusizakala entweni efana nalezo mkhulu njoba le igubhu zizininga nje angazi ukuthi zingakhi mhlambe zila ukuthi 32 mangibala ngoba zikhona nezikhona kulesi esinye isigodlo isigubhu lesigubhu sinomsebenzi waso la ekhaya uphondo nophondo linomsebenzi walo omkhulu kepha ke mathiwa umuntu ke uyecaleni kusasa bathi finally ngiye ngimfungele mina ngithi kulungile ke ngicela ungiphathela amaswi bese ungiphathela ugolo komhlophe uphathe newayini i4 Street elibovu singene ophondweni siyokhuleka khona sikhulume nalendoda elapha ya uyokutshela umuntu kusasa afuna athi emkhulu sengiphumile ngiyabonga asibanikeze inombolo abantu otholakala kuzona sibakhumbuze nanokuthi lesi sigodlo sikuphi nendawo futhi ke usebenza ngaziphi izinsuku kuloyo ofisayo ukuthi ke naye ezophakamisa into zakhe la esigodlweni sakho Dr. Mashele uDr. Mashele ke usebenzela kwaMakhutha ko14 wawuceda ukudlula nje eclinic kukhona uleft lapho mawuhamba ngethekisi ucela bakushiye lapho ke eoffice elidala mawuhamba ngemonto ke ama direction akhona mawufonela uba uMashele ku 082 860 9118 uba uMashele usebenza Monday to Saturday Monday to Friday uba uMashele makuyihlobo usebenza u8 ukufikela ngo6 then ke ngomgcibelo ke usebenza kusukela ngo8 ukufikela ngo2 Sibonge dokotela ukuthi ke usivumele sizobona esigodlweni sakho nanokuthi usilandise nje kabanzi ngomsebenzi ojulile owenzayo kuwena ke ningezema Afrika uyalwazi usizo obhekane nalo mangabe ke ufisa ukuphakama ufisa ukukhushulelwa ke isimo sakho seyinhlanhla kanjalo ke ufuna ukulungiselwa izinto obona ukuthi zikuxakile njengamanje uthi dokotela uMashele sondela kuyena odume kakhulu ke nje ngenyanga yophondo dokotela ngiyazi ukuthi nejulile uyangena kuzona kodwa ke kumbuke akahlale subscribeile ukuze azi ukuthi masikhuluma ngejulile kwa Dr. Mashele sikhuluma ngani bye bye Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva kumnandi Siyaviva no MC Poloba andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile mdakanobo umenjalo qhawe lethu andile wemdakanobo umenjalo qhawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no MC Poloba